kufanele ke bomama njengoba sizokhuluma ngendima kaMama emshadweni uzazi idingo zomlingani wakho ngoba I'm sorry wazi ukuthi umlingani wakho oshade naye akaqondi ukuthi yini oyidingayo ngamanye amazwi akamazi umuntu wesifazane kodwa uwena ozoba nguthisha wakhe yezwakala umfundise ukuthi ziyini idingo zakho umuntu ke awumfundisi ngomlomo kuphela ukuthi umtshele ukuthi uyabo nansi into engiyifunayo yezwakala umfundisa ngokuthi wena wenze kuye yezwakala ngenkathi wenza kuye uyatshala